Ifike siqale kahle from verse 25 lithi izwi likaNkulunkulu do not worry. Masifika la ku 33 siyibuyisa back iworry again. Sesiyibuyisa ngo back door. Yiphi back door? Siqala Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngakashabangu. Siphinde sibonge ukuthi sihlangane la sokhuluma khona nje indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Namhlanje soke sibheke nje incwadi kaMatthew ku chapter 6. So iqala nje lapha ku verse 25 nongibekezelela nje babukeli namhlanje abalekile wonke lama verse from verse 25 size sofika ku verse 34 but abalekile wonke but nje ngizozama nje ukuthi ngenze nje futhi yonke into ibe short and straight to the point ngabe ngilokhu ngijikajika. Ithi ke la kimi verse 25, therefore I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is not life more than important? Is not life more than food and the body more than clothing? Oqala nje sikutholakala ukuthi uJesu uthi do not worry about your life. That's the first point. uJesu waye emphasize indaba yamawari. Abantu bakhathazekile, babekhathazeke even nangesikhathi yena esasekhona esaphila. Abantu babevele bekhathazekile. Into yewari nje yonke namhlanje. Into yakudala more than 2000 years ago abantu they were already worried. Uthi uJesu ningakhathazeki, do not worry. And uJesu angeke akhulume lawa amazwi lawa just nje ebabona abantu ukuthi bakhathazekile, kodwa yena athi do not worry. Ukhuluma lamazwi ngoba vele uyazi ukuthi kahle kahle abantu bekumele bathi uma ngabe bephila ebukhoneni bukaNkulunkulu kungabi namawari kubona, kungabi nokukhathazeka. Yazi uma ngabe ususebukhoneni bukaNkulunkulu akumelanga ube nokukhathazeka nama questions amaningi, uyithola usunamawari, uyithola sewune stress. No, uthi ungakhathazeki ngokuthi uzodlani, ungakhathazeki ngokuthi uzophuzani, ungakhathazeki ngokuthi uzogqokani. And lezo izona zinto ke ezikhathaza abantu kakhulu, ukuthi ngizodlani, ngizophuza ini, futhi nezimpahla. Yabo nje lezo zinto lezo nje zo3 ava abantu zibakhathaza. Abantu banamawari today because of lezi zinto lezi ukuthi ngizodlani. Omunye abecabangela nezingane zakhe, izingane zami izodlani, izophuzana, zizogqokani. Mina ngizodlani, ngizophuzani, ngizogqokani. Lokho kwenza ukuthi abantu bagcine sebeba newari, and iwari ki problem mangabe isifike isize yabankulu ngoba iyakwenzisa izinto obekungamelanga uzenze for the sake yokuthi ngoba ufuna ukulala udlile. Uyithole sewenza izinto bekungamelanga uzenze for the sake yokuthi ngoba ufuna ukuthi ube nawe ugqokile ufana nabanye abantwana, nawe ubonakala mawuphuma ukuthi ngempela nanga uzibani ugqokile. Uthi uJesu konke lokho kungasikhathazi. Uthi ukuphila akubalekanga yini kunokudla. Ukuphila, that's the number one thing. Ukuphila akubalekanga yini kunokudla. Usho kanjalo uJesu Kristu. Kusho into ebalekile ukuphila. That's why ethi ningakhathazeki. Aphinda athi futhi umzimba ubalekanga yini kunokugqoka. Okusho ukuthi umzimba lo ubalulekile kunalokhu ukugqoka lokhu. But thina uma wakubhekisise kahle amawari asenze ukuthi singakhathazeki ngokuphila. Singakhathazeki ngomzimba. Singakhathazeki ngempilo, but sikhathazeke kakhulu ngokuthi ngizogqokani, ngizophuzani, futhi ngizodlani. Nazo nje izinto nje ezenza abantu bakhathazeke kakhulu, and lezo zinto lezo zikwenza ukuthi uma umuntu ushifte kancane kancane eNkulunkulu. But ake siqhubeke nayo. Ithi ku verse 26, look at the birds of the air, for they neither sow nor reap nor gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? Yabona nje uJesu la ukhulume indaba uwenza ke manje isibonelo ngeinyoni.
ukuthi bheka nje inyoni ziyayindizela nje emoyeni, azitshali. Inyoni azivuni. Inyoni futhi azibekeli kuyingqolobane ukuthi la ngiyabekela ukuthi kusasa ngikwazi ukuphinde ngidle. Uthi hayi lutho, kodwa ubaba wethu osezulwini, your heavenly Father, uthi uJesu uyazipha ukudla inyoni. Uthi ke mina nawe asibalekanga yini ukudlula inyoni. Cabanga. Uthi uma ngabe ekwazi ukuthi afide inyoni engalimi, engavuni, ezingabekeleli kodwa uyayifida malanga wonke. Uthi uJesu Kristu, manje ubaba wakho osezulwini usho ukuthi wena awunayo ivalue edlula inyoni kuyena ukuthi nawe angakufida. Yilento ayeyisho uJesu Kristu. But asiqhubeke nayo le message yethu. Ithi ku verse 27, which of you by worrying can add 1 cubit to his stature? Ngempela ubani nje ngokukhathazeka kwakhe, yabona nje uya-emphasize le ndaba le ukuthi ubani umuntu ongathi nje ngokukhathazeka kwakhe bese ethi ake ngi-add unwele olulodwa ekhanda lami. Akekho nanoyedwa. Thina singakhathazeka all we want, but thina yikho into esingayenza up until sibuyisane nobaba wethu osezulwini. That's number 1. Uma ngabe singabuyisana naye sikholwe kuye ukuthi yena uma ngabe sikhala ngokudla uzosifida yena, then thina ngokukhathazeka kwethu akukho esingakwenza. Singakhathazeka but ngeke sikwazi ukuzifida until size kubaba okuyena ongakwazi ukufida. Ngoba ukwazi ukufida inyoni, thina ke sinevalue enkulu ukudlula inyoni. Kusho ukuthi thina ubaba i-aim yakhe noma isifiso sakhe ukuthi kwathina sifide, sikwazi ukuthi sidle. Angakwazi ukuthi asifide. Ake siqhubeke nayo le ndaba yethu leya namhlanje. Ithi ke verse 28, so why do you worry about clothing? Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin. Uthi ungakhathazeki ngokuthi uzogqokani, ungakhathazeki ngeimpahla. Uthi bheka lilies of the field, ama-flowers ale nje even esigangeni. Uthola ukuthi khona nje ama-flowers amahle, yazi ayikhulela wona ngokwawo, ayikhulele ablossome, avezela ama-flowers amahle. Zinhle nje lezi imbali lezi, but zizimilela zona lapha esigangeni. Uthi ke thina singakhathazeki ngokuthi sizogqokani. Uthi asibheke ama-flowers lawa alapha nje ayimilela esigangeni, ayikhulela wona, aveza izimbali ezinhle. Verse 29, and yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Useletha manje njengoba ekhuluma ngokugqoka, useletha indaba kaSolomon ukuthi even uSolomon kwinkazimulo yakhe yonke, uSolomon ke sonke siyamazi ukuthi lona athi uNkulunkulu mayevela ngephupho kuyena athi ufuna ngikwenzeleni, wacela nje ukuhlakanipha. Ngokucela kwakhe ukuhlakanipha uNkulunkulu wasemupha yonke into. Wayenengcebo yonke, wayenakho konke. Kodwa uthi uma ngabe echaza uJesu Kristu, okusho ukuthi ngesikhathi sika Solomon, ngoba he was the richest man ngaleso sikhathi sakhe, uyena ndoda yayi-rich kunabo bonke ababekhona emhlabeni ngesikhathi sakhe uSolomon. Uthi kodwa uSolomon ubegqoka kodwa bengagqoki njengama-flowers lawa ayimilela lapha esigangeni. Cabanga. Obviously uSolomon ngaleso sikhathi leso ngenza ukube ezinye zezimpahla zakhe mhlambe bezibe nomhlobiso wegolide, mhlambe nomhlobiso wediamond na yonke into le. Kodwa uthi uJesu mayechaza uthi uSolomon kwiglory yakhe yonke wayengagqoki njengalezi izimbali noma utshani lobu abalapha esigangeni ebengafiki khona. Andeke lezo izimbali lezo bezizinhle
naturally bezingenayo namanje nje ama flowers sonke siyawazi sabazi nje utshani lobu obuvela bube buhle buyivelele nje bona bebuhle ama flowers akhona amanye size siwakhe uthi umechaza uJesu Kristu even uSolomon kwiglory yakhe yonke esegqoka kahle uSolomon kodwa wayengagqoki njengalobu yatshani noma wayengagqoki kahle njengalezi yaembali khona lapho siyakhona ithi verse 30 Now if God so clothed the grass of the field which today is and tomorrow is thrown into the oven will he not much more clothe you, O you of little faith? Uthi mayeqhubeka uJesu uma ngabe uNkulunkulu ekwazi ukugqokisa utshani balesigangeni bube buhle into nje ekhona namhlanje khona kusasa isekho sengene ku-oven kusho ukuthi seyishile futhi kodwa yakwazi ukuyigqokisa uNkulunkulu uthi uma ngabe echaza ke uthi nisho ukuthi nina ke ningabantu bakaNkulunkulu uNkulunkulu ngeke akwazi ukunigqokisa na okusho ukuthi futhi uNkulunkulu uyagqokisana sitholile ukuthi inyoni uNkulunkulu yakwazi ukuzifida uthi thina ke asinayo any value edlula inyoni ukuthi yena uNkulunkulu angasifida thina abantu bese yabuya ezothi uma ngabe uNkulunkulu ekwazi ukugqokisa utshani into ekhona namhlanje beyinhle kodwa kusasa futhi sibunile how much more thina ukuthi angeke akwazi ukusigqokisa ngiyazi ukuthi le yona okwamanje akwakayizi ukuthi siyakuphi nayo and most of the time leli verse lencwadi lena siyayifunda iyayihlalisho ithi do not worry but thina futhi singabazalwane uzosithola kuyithi futhi esinewari kakhulu thina silandela uJesu Kristu kakhulu maybe indaba yokuthi besingakapick up ukuthi uJesu wayekhuluma ngani la emangabe ethi do not worry ngempela futhi mayithi do not worry wayekhuluma ukuthi do not worry uzungakhathazeki ngalutho thina nje sikhathazeke kangaka ingenxa yokuthi sangena kulesi sona sathi mase singene kusona sasifundisa ukukhathazeka andeke manje sekunzima ukuphuma kulokukhathazeka into yewari nje sesayijwayela kakhulu sekunzima ukuphuma kuyona lento yamawari but ake siqhubeke nayo ngiqedelele nje besithi you of little faith nina nokholo lwenu oluncane kukhuluma uJesu Kristu ukuthi yazi inkinga yethu thina abantu sinalo ukholo kodwa hayi luncane ukholo lwethu 31 Therefore do not worry saying what shall we eat or what shall we drink or what shall we wear kusho uJesu again yawaphinda lamazwi Therefore do not worry uze ungakhathazeki uma ngabe lokhu umyalelo wakhishwa uJesu Kristu then kufanele ngabe siphila ngawo siyawulandela nawo ukuthi size singakhathazeki ukuthi sizodlani ukuthi sizophuzani ukuthi sizogqoka ini uthi nje size singakhathazeki do not worry ngishilo mina ngathi abantu ngokukhathazeka ukuthi bazodlani bazophuzani bazogqokani abanye benza nemisebenzi emibi ngoba bafuna ukuthi badle baphuze bagqoke abanye benza izinto abangayithandi today abanye benza imisebenzi abangayithandi today ngesizathu sokuthi hey ngizodlani ngizophuza ini ngizogqoka ini and uJesu Kristu uthi do not worry I'm not saying abantu mabangasebenzi but abanye babantu sebenze bayithola benza abanye baze bathwaliswa yini ingoba bafuna ukuthi babe nokudla okuningi kunokwabanye abanye emsebenzini nje bayatshontsha ngoba bafuna ukuba nokudla okuningi kunokwabanye bafuna ukubaphuze okungcono kunokwabanye bafuna futhi ukuthi bagqoke okungcono kunokwabanye yonke leyo nto iqale kuphi kwiwari
and iwari ithe uma ngabe seyikhula umuntu waseyithola enza izinto bekungamelanga zenze, and leyo nto ize yenzwe ngisho nabantu abakholwa kuJesu Kristu. Uthi nje uJesu Kristu, do not worry. Asiqhubeke nayo. 32. For after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Uthi ngoba emva kwazo zonke lezi zinto lezi, kuzona zonke lezi zinto, nabezizwe bayayifuna lezi zinto. Zonke lezi sizifunayo nabezizwe nabo bayayifuna. Shuthi kumele kube nomehluko phakathi komuntu okholwa kuJesu nomuntu ongakholwa kuJesu. Uma ngabe ekhuluma ngabezizwe la wayekhuluma ngabantu abangakholwa, ngoba ngaleso sikhathi yena esaphila emhlabeni ivangeli lalingakafiki kwabezizwe, wayesahamba kumaJuda esakhuluma kumaJuda, and manje uma ebekisa ngabantu abangakholwa wayethi abezizwe ngoba ivangeli vele belingakafiki kubona. Kodwa manje ngoba nathi thina bezizwe selihambe laze lafika ke manje ivangeli, abezizwe ke manje ngesikhathi samanje ilaba bangakholwa kuJesu Kristu. Uthi nabo laba bangakholwa bayifuna lezi zinto. Nani nikholwa kuJesu kodwa nayifuna futhi lezi zinto. Kumele kube nomehluko. Laba bezizwe kulungile bona bayifune ngoba vele abamfuna uJesu Kristu. Then it's fine ukuthi bona bayifune lezi zinto nangendlela ezimbi, kulungile mabeboshwa bagcina beboshiwe, but thina asingafani nabo. Kumele kube nomehluko phakathi kwethu nabezizwe noma nabantu abangakholwa, kumele kube nomehluko. Ente vele mawungakubhekisise kahle nje, ukholwa kuJesu unewari, uzotshela umuntu ongakholwa kuJesu Kristu ukuthi akeze kuJesu Kristu, akeze azokholwa kuyena, kodwa kwa wena unewari, uzomtshela ukuthi mawusuka uJesu Kristu amawari ayaphela, kodwa kwa wena unewari. Uyayibona nje ukuthi ayenzi sense. That's why uJesu uthini, do not worry, ningafani nabo. Khona nje lapho esiyakhona lapho wena nje bekezela nje uzozwa ukuthi iya kublend up. Uthi nize ningakhathazeki, do not worry. Nabezizwe bayifuna lezi zinto because bona vele abana understanding ikulungile, but hayi thina masingasikhathazi. Before seku verse 33 khona nje amazwi engithanda nje ukuthi ke nakhona so underline lawo. Verse 26 it like me, look at the birds of the air, for they neither sow nor reap nor gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Underline lawo mazwi lawo athi your heavenly Father feeds them. Ubaba wakho sezulwini noma ubaba wethu sezulwini uyazipha ukudla, uyayifida inyoni. Bese ethi are you not of more value than they? Amanye futhi amazwi engathanda nje ukuthi siphinde so underline yilawa. Ku verse 30 ithi, now if God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you? Underline nje lawo mazwi lawo ukuthi will he not much more clothe you? Shuthi uNkulunkulu ngeke nakwazi ukuthi anigqokise. Shuthi uJesu uNkulunkulu uyagqokisana. Oh you of little faith, nina eninokholo oluncane. Ngiqedelele nje lamazwi lawa aku verse 32 bese siqhubekela phambili. Ithi for after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Ubaba wethu osezulwini uyazi ukuthi siyazidinga zonke lezi zinto. Ubani owazi ukuthi siyidinga zonke lezi zinto? Ngubaba wethu osezulwini. Kusho ukuthi uma ngabe kunomuntu okumele abe newari akusithi kodwa ubaba wethu osezulwini, hayi thina. Yilento uJesu ayishoyo, ubaba wethu osezulwini owaziyo ukuthi siyazidinga lezi zinto. But to understand much better, ake siye kuGenesis. Yazi le ndaba le uma ngabe singeke siyilande from Genesis, the book of the beginnings, siyithole khona nganzima ukuthi siyi understand ngokuphelele. Genesis chapter 2,
Siqale nje lapha from verse 7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Ubani uNkulunkulu wadala umuntu ngedust yomhlabathi. Wamphefumulela emakhaleni umuntu. uNkulunkulu udala umuntu mayeqeda uyamphefumulela emakhaleni, and lithi iBhayibheli emveni kwalokho wamphefumulela emakhaleni lithi emakhaleni the breath of life, ngomoya wokuphila. Wamphefumulela emakhaleni ngomoya wokuphila umuntu. Bese lithi and man became a living being. Umuntu wabe eseyaphila. Wadala umuntu, yebo. Wathi uma ngabe sedaliwe Yesu waphefumula, wamdala ukuthi umuntu akwazi ukuthi aphefumule, kodwa lithi wamphefumulela ngomoya wokuphila. And umuntu wabe eseyaphila. Yonke lento yenzeka before isono. Esamdala nje umuntu wamdala waba nomoya kaNkuluNkulu ngoba waphefumulelwa nguNkulunkulu. Waba nomoya kaNkuluNkulu. Wathi uma ngabe senomoya kaNkuluNkulu umuntu wabe eseyaphila. Siqhubeke nayo. The Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. uNkulunkulu owanzani owaplanta shutho watshala ingadi. Ubani? uNkulunkulu owatshala ingadi empumalanga neEden. Wathi uma ngabe seyitshalile ingadi uNkulunkulu njalo. Wathi uma ngabe seyitshalile wasebeka umuntu amdalile khona lapho kuleyo ngadi leyo. Ngifuna ukuthi ukunderline nje lokho ukuthi ubani owatshala uNkulunkulu ingadi. uNkulunkulu watshala ingadi. And out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life was also in the midst of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil. Wenze njani uNkulunkulu? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu watshala zonke izihlahla ezinhle emehlweni. Zonke izihlahla nje ezinhle emehlweni. Ezinhle futhi ezikulungele ukuthi umuntu adle. uNkulunkulu utshale ingadi empumalanga nensimu yaseEden. Waphindwa watshala nezihlahla ezinhle ezinokudla ukuthi umuntu adle. Kahle kahle nje umuntu bekungamelanga aphile ngewari ukuthi uzodlani ngoba uNkulunkulu into ayiprepare from the beginning le ukuthi umuntu uzodla nakho ukudla okutshalwe nguNkulunkulu. Umuntu nje okwakhe nje ukuthi mayelambile ahamba esihlahleni afika athathe adle. Yonke into uNkulunkulu wayeyiprovidile. I-provision was already there ngaleso sikhathi. Indaba nje yamoshakala lapha ngoba lithi iBhayibheli nesihlahla sokuphila sasikhona khona lapho. Nesihlahla sokwazi okuhle nokubi futhi sasikhona khona lapho phakathi nensimu yaseEden. Indaba yamoshakala umuntu nje uma ngabe engasalalela umyalelo kaNkulunkulu. But asiqhubeke nayo le ndaba le. Ithi ku verse 15. Then the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it. Wamthatha ke umuntu wambeka ensimini yaseEden ukuthi azoyibheka ayigcine umuntu. 16. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat. Wamyala kumuntu uJehova uNkulunkulu wathi yabona la ungadla noma ngabe isiphi isihlahla ongadla kusona la. You may freely eat. Ukudla uNkulunkulu ayekuprovidile njengoba nezinyoni nje namhlanje kuNkulunkulu ayifida ukuthi zidle. Umuntu wayevele uNkulunkulu emlungisele ukuthi ungadla noma ngabe ikuphi okukhona la okuyizihlahla. You may freely eat. Verse 17. But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Verse 17. Wawukhipha umyalelo wathi kodwa kukhona lesihlahla lesi esokwazi okuhle nokubi lesi uzungadli. The day udla kulesi sihlahla uzofa nokufa. Ekwangena yonke inhlobo yokufa kulesi sihlahla. Yonke inhlobo yokufa
newari yayikhona because iwari nje iphathi yokufa. That's why uJesu ethi do not worry. Konke kwakulapha kwathiwa uze ungadli and ngempela kwakuyisihlahla kwangesiyo enye interpretation njengoba abantu nje bacabanga ukuthi kwakuyizinto ezithile mhlambe kwakuyisihlahla okwakuthiwe lesihlahla lesi utade udla khona uzokwazi okuhle nokubi and uzofa. Ihlahla lesokwazi okuhle nokubi. Umuntu wangafanelanga nje ukuthi aze azokubi. Umuntu ayedalelwe nje ukuthi uNkulunkulu wathi mayemdala umuntu wamdalela nje ukuthi kufanele kube umuntu owazana noNkulunkulu ububi one side. Wathi kodwa uzungadli dade udlala uyofa nokufa. Uthe uJesu ningakhathazeki ngokuthi nizodlana nizophuzana. Bheka ke in the beginning uNkulunkulu mayedala before kuzongena isono. Vele umuntu wayengakhathazekanga uAdam nje wayengakhathazekanga ukuthi uzodlana. uAdam yonke into was provided. Kwakuthiwa nje angadla noma ngabe yisiphi isihlahla except lesi yakuphela. Everything was provided. There was no worry ngaleso sikhathi leso. uAdam esaphila emhlabeni. Endeke manje ukhumbula uJesu mangabe eza emhlabeni wayezobuyisela izinto back to order. Ngoba kwathi uma ngabe umuntu esedlile kwangena idisorder, kwangena umonakalo, kwangena ukufa including namawari angena ngaleso sikhathi leso. Endeke manje uJesu mangabe efike esethi umbuso wezulu ususondele etshela abantu ukuthi mabaphenduke, wayezothi ke manje abantu mababuyele back to the way uNkulunkulu ayefuna ngakhona, the way uNkulunkulu ayeplane ngakhona ukuthi umuntu angabi newari, because uNkulunkulu yena will provide, uNkulunkulu will feed umuntu. Shuthi even namhlanje uNkulunkulu sengamfeeda umuntu kodwa onokholo kulokho okushiwo nguJesu Kristu. Uma ngabe wakwazi ukufeeda uAdam before isono, yebo isono sasesiyangenake. Wafika uJesu Kristu ngosuku lwesithathu wavuka ethuneni, ngegazi lakhe lele lachitheka izono zethu zasulwa. Shuthi thina esikholwa kuJesu asena sono. Yebo saba khona isono kwangena ukufa, but ngegazi likaJesu Kristu sasuswa isono kwabuya ukuphila. Uma ngabe sekubuye again ukuphila, kushuthi sesibuyele back to the original order kaNkulunkulu. Which one is the original order kaNkulunkulu? Ileyo ukuthi uNkulunkulu will feed his people. Angazi bangakabazongizwa la, but eyokuqala iphathi la ebengifuna ukuthi isingivezele. Asiqhubeke siveze kwenye futhi another part ngoba uthe izinto ayibalayo nje uthi ningakhathazeki ngokuthi nizodlani, nizophuzani futhi nizogqokani. Nawo nje into ayichaza kakhulu uJesu Kristu la. Asiveze ke manje indaba yempahla khona la kuGenesis chapter 3 verse 7. Well, wathuma ngabe sebedlileke sesingenile isono. Then ithi ku verse 7, then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and make themselves covering. Asibheke le ndaba lithi then the eyes of both of them were opened. Kwa amehlo abo bobabili avuleka, sebedle sebelalele isitha, sibakhohlisa sithi angeke nize nife, kanti uNkulunkulu ebeshilo uthi the day nidla lapha nofa nokufa. Lithi amehlo abo avuleka. And most of the time isicabanga ukuthi uma ngabe lethi iBhayibheli amehlo abo avuleka mhlambe kwangazathi babengaboni emehlweni, no babevele bebona. But amehlo abo athi uma ngabe vuleka abe esevulekela hayi entweni enhle, avuleka amehlo abo avulekela ebubini lobo bekungafanelanga amehlo abo ukuthi avulekele kubo. Athi uma ngabe amehlo abo evuleka baqala ukubona even nobubi, avulekela ebubini amehlo abo. Bese yaqhubeka ithi and they knew that they were naked. Baqala nokwazi nokuthi hawu kanti sinqunu
Lena ke ibaluleke kakhulu le. Abantu abaningi mangabe befika kule ndaba baye bacabanga ukuthi uAdam noEva babengagqokanga ensimini yaseEden. No, babevele begqokile. But lelizwi babona nokuthi kanti they were naked. Ake sibheke kanje mhlambe sizama ukuthi siyenze si-understand le ndaba. Uma ngabe kuukuthi uAdam noEva bebevele beyinqunu, badla ke isihlahla lesesinesono esinokufa, then bazi kanjani ke futhi ukuthi banqunu ngoba bebevele beyinqunu. Ukhumbule oqala bebevele bebona, and mangabe ukuthi bebevele beyinqunu should bebevele nje beyinqunu. Uma ngabe amehlo abo esevuleka ngoba awavulekelanga entweni enhle, before badle lesasihlahla esigcwele ukufa, amehlo abo ayevulekele kokuhle okunguNkulunkulu. Kodwa athi uma ngabe esevuleka ngesikhathi sebonile, avulekela kokubi okuyisono. Uma ngabe bebevele nje bebelokhu beyinqunu, bebezokwazi kanjani ukuthi hayi man silokhu nje sinqunu, bebeyikhathaza ngani ngoba bebezolokhu nje bengenankinga nokuthi vele bebevele benqunu namanje banqunu. So yini ebizobakhathaza ukuthi hey asithathe amaqabunga ezihlahla manje sizame ukugqoka into, sizame ukuyimboza sokwazi ukuthola sikhanda impahla sigqoke. Engixoxele uAdam noEva babevele begqokile. Before isono nje singene uAdam noEva babegqokile. Into eyenzeka ile kwathi uma ngabe kungena isono, ngoba inkazimulo kaNkuluNkulu nobubungcwele bukaNkuluNkulu abuhlangani nesono. Kwathi uma ngabe kungena isono, inkazimulo kaNkuluNkulu yasuka kubo. Leyo nkazimulo kaNkuluNkulu impahla babeyigqokile, babegqokiswe nguNkuluNkulu direct owayebagqokisile. And manje kwathi uma ngabe sekungena isono kwasuka kukaNkuluNkulu, thema kusuka impahla ekaNkuluNkulu kubona, bazibona ukuthi banqunu, isihambile iglory kaNkuluNkulu. And ke manje sebefuna i-replacement ye-glory kaNkuluNkulu. Ingakho sebethatha amaqabunga ezihlahla laphayana, sebezama manje ukugqoka ukhanda into abangayigqoka bezokwazi ukufihla imizimba yabo. Ingoba kwasuka the original glory le kaNkuluNkulu eyayibagqokisile. Babevele begqokile. And ke manje before isono ababegqokile impahla ababeyigqokile yilezi impahla ezayidalwa uNkulunkulu. Yilezi impahla ezidumisa uNkulunkulu. Phela uAdam babegqoke impahla very expensive ukudlula zonke impahla ongayicabanga emhlabeni. Babegqoke impahla lezi zona kwa self, impahla zakhona bezidumisa nje uNkulunkulu zona. Ingakho umuntu ngaleso sikhathi bekulula ukuconnecta noNkulunkulu noma nini, uNkulunkulu bekwazi ukufika kubo kungabi nankinga nje, kube neconversation ebakhona baphinde bahlukane kungenankinga. Ingoba bebevele begqokile impahla bebeyigqokile bezimdumisa uNkulunkulu, nabo ngobungcwele ade bephila bebemdumisa uNkulunkulu. So yonke into yabo was perfect ngaleso sikhathi leso. Kodwa kwathi uma ngabe sengena isono, kwaphuma the original clothing kaNkulunkulu. That's why uJesu Kristu, ningakhathazeki ukuthi nizodlani, ningakhathazeki ukuthi nizophuzani, ningakhathazeki ukuthi nizogqoka ini, ngoba nabezizwe lezi zinto lezi bayifuna. Uthi nina mele ngabe nina niyifuni. Okusho ukuthi uthi uJesu la, uma ngabe uAdam noEva babegqokile, uJesu uma ngabe efika emhlabeni ethi umbuso wezulu ususondele kodwa kufuneka abantu abazorepenta, wayezothi uJesu kuwo futhi embusweni wezulu uNkulunkulu abakhe uyabagqokisa, uyabafida, baphuze, bagqoke. Mystery into abantu abaningi ezobadida
but idinga nje ukuthi uze kuNkulunkulu usondelane noNkulunkulu. Esikhathini esiningi ukuthi ngoba sinikezwe elinye ivangeli nje elisikhuthaza ngezinto zakulelizwe kuphela. Ya khona izinto ezikaNkulunkulu okusafanele ukuthi zambulwe zivele, kodwa futhi zokwambulwa uNkulunkulu kubantu futhi abavumayo ukuthi uNkulunkulu azambule lezi zinto. uJesu wayezele lokho, that's why he do not worry, God will feed you. Uzaza hamba uJesu athi uma ngabe ekhuluma elingwa uSathane eqhamuka lapha ethi uma ngabe ulambile phendula lamatshe abeyisinkwa, uDawu emrebuke uSathane uthi kulotshiwe futhi ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kodwa umuntu uyophila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Okusho ukuthi futhi uma usulibheka nje iBhayibheli, uma usulokhulu ufunda even nalamanzi lawa ongamelanga sikhathazeke noma ngokuphuzwayo okungamelanga sikhathazeke ngakho ukuthi sophuzani, ukhumbule thina sinikeza umoya oyingcwele ohlala la eswini ophenduka abe impophoma yamanzi ayinguna phakade ayobe nje lokho egobhozile eqhamuka kuphesweni somuntu, ekhuluma uJesu lapha na kuJohn 7:37 referring to umoya oyingcwele ngawo lamanzi lawa. That's why thina kumelanga sikhathazeke ngalutho, everything is provided including nezimpahla. Lalela ke into eyenzeka kwathi uma ngabe uAdam noEva sebebona ukuthi original kaNkulunkulu ayisekho, angithi amehla bathe uma ngabe evuleka avulekela kokubi, baqala baba newisdom yasebubini yomubi. Baqala ke manje bazama into abanga replace ngayo, kwatholakala ukuthi okuseduzana namacembe ezihlahla. Abanye abantu ke bathi special ama fashion designers bathi uAdam noEva yiwona ama first fashion designers uma ngabe ubheka nje ngokweBhayibheli. Ngixoxele mina uAdam noEva kusiwona ama first fashion designers. First fashion designer uNkulunkulu. Ukugqokisa umuntu kweza nguNkulunkulu. Ingakho nje ethi uJesu ningakhathazeki, ukugqokisa nje umuntu kweza nguNkulunkulu. Then kuthe uma sengena isono kweza i-replacement ye-original. Ukuhlakanipha ngithi amehla avulekela athi mayevuleka asehlakaniphela kokubi. And ke manje from that time going forward for many years amehlo omuntu abe lokho evulekele kokubi, ezinye zezinto thina sicabanga ukuthi hey kaNkulunkulu kanti cha kuzona hey kaNkulunkulu. Amehlo omuntu athi uma ngabe evuleka avulekela kokubi, thina siyacabanga ukuthi hey uNkulunkulu lo muntu lona umuphile icreativity. Amanye ama creativity awaveli, most yawo futhi nje ama creativity awaveli kuNkulunkulu, avela komubi. Amehlo omuntu ngenxa yesona athi uma ngabe evuleka avulekela kokubi, kweza ama ideas omubi right through generation to generations longena ama ideas. Ingakho bathatha amaqabungu ezihlahla. Kwake siyiplan kaNkulunkulu leyo, kwase kuyiplan yomubi replace original kaNkulunkulu ngoba bebevele begqokile. Uma ngabe bekukade kungempela, uma ngabe uNkulunkulu kwakuyi-idea yakhe ukuthi uAdam noEva makuphuma the original yezimpahla kaNkulunkulu, uma ngabe kwakuyi-idea kaNkulunkulu ukuthi okay aba create ama leaves, ba create impahla ngani ngama leaves, bekufanele uNkulunkulu angabakhumulisi lezi impahla uma ngabe esefikile kubona, but asiqhubeke nezwi lizoyichaza lona. And verse 8, and they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Bayizwe sound kaJehova uNkulunkulu ukuthi nangu siyayazi walk yakhe, nguye lo ozayo. And kwathi uma ngabe sebeyizwa emini, ngoba phela kwakuyinto leyayijwayelekile nje ukuthi ufika noma kunini kubona ngoba vele everything yabo kwakuyi connection. Kodwa sikutholayo la ukuthi ngenxa yokuthi kwasekusuke
impahla noma ioriginal noma iglory kaNkuluNkulu kubona babe bayamcashela uNkulunkulu. Namhlanje ke lesisono sokuthi abantu abangenayo iglory kaNkulunkulu balokhu bemcashela uNkulunkulu namhlanje basamcashela nje uNkulunkulu. Kunabantu abathuma bebehlangana nezwi likaNkulunkulu quick bayadlula kulona. Uma ngabe i-radio bashiftela kwenye channel, uma ngabe i-TV same thing kwenye channel, la ngathi kunezwi likaNkulunkulu kuba basheshe babaleke. Yini indaba? Ingoba ayisekho leya connection. Kwathi mangena isono, instead of ukuthi umuntu abemunye noNkulunkulu avele waba divided, that's why bacasha. Namhlanje sesenabantu abasacasha. Ithi ke in verse 9, then the Lord God called to Adam and said to him, where are you? Sebecashile. Namhlanje kusazomenyezwa nje Adam banamhlanje. uNkulunkulu usanifuna. Nina nonke Adam banamhlanje namagama enu ke nina nisibona Adam nawo amagama enu. Namhlanje uNkulunkulu usanifuna. Uyanibuza nikuphi? Nizidalwa kaNkulunkulu nina. Nadalwa uNkulunkulu beniphelele kuNkulunkulu nithema senifikile la emhlabeni ngenxa yesono naqhelelana noNkulunkulu. Andeke manje isono sanenza nambalekela namcashela uNkulunkulu. But ngoba uNkulunkulu umuntu akamdonsi ngenkani, ingakho wabamemeza noAdam, where are you? Wayefuna bayiphumele bona. Hayi ukuthi wayengababoni, hayi ukuthi wayengazi, wayazi everything uNkulunkulu, kodwa wayefuna bayiphumele bona willingly. Namhlanje uAdam namhlanje bayabuzwa nikuphi? Ingoba kufanele niyiphumele nina kulamahlathi enicashe kuwona, ngoba lawo mahlathi awana kuphila kodwa nokufa, nize kuNkulunkulu. Verse 10. So he said, I heard your voice in the garden and I was afraid because I was naked and hid myself. Ngilizwile izwi lakho kusho Adam. Ngithema ngabe ngilizwa ngasaba, ngacasha ngoba benginqunu. Adam waqala ukuexperience into eyayingakazi ibe khona kuyena, yokuba nqunu, yokusaba uNkulunkulu. Into eyosiza kabantu ukuthi bafane nanangu Adam. Ukuthi mawubuyisana noNkulunkulu vele uzendlale kuyena. Usho ukuthi hayi mina vele ngiyisone 1 2 3 ngicela nje ungithethelele. uNkulunkulu uhleze willing kumuntu oyoconfess isono sakhe kuyena. Uhleze willing nje ukuthi umuntu amxolele izono zakhe. Ngiyayithanda nje kaAdam wavele wakhuluma nje iqiniso. Nathi sidinga nje ukubuyisana naye nje kuyobiza nje ukuthi umuntu ayedwa akhulume iqiniso. 11 And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat? Ubani onitshelile ukuthi ninqunu? Nidlile la ngabela ngitheni mina ningadli khona? Waqala ke kuAdam ke naye ebeka iblame kowesimame, nowesimame naye wabeka iblame enyokeni. Iyaqhubeka ke nje lo blame leyo, but asojumpe ke lama verse nje for the sake of the time. Ithi ku verse 21, also for Adam and his wife the Lord God made tunics of skin and clothed them. Ibambeke le, ibaluleke kakhulu. Angithi bebevele begqokile, even though iBhayibheli lingakuvezi, but lokho sekudinga umoya kaNkulunkulu nje ukuthi uyiunderstand ukuthi uAdam bevele egqokile noEva. Kwaphuma inkazimulo babanqunu, base bethola new ideas ngoba amehla abavulekela kokubi. Lokho kubi kwabapha ama-ideas amabi. Bathatha amaqabunga ezihlahla bagqoka wona. Uma ngabe kuukuthi sithi kwakuyi-idea kaNkulunkulu leyo, then uNkulunkulu wayengeke la ku verse 21 abakhumulise lezo impahla zamaqabunga ezihlahla. Kodwa yabakhumulisa. Yini indaba ebakhumulisa? Ingoba vele kwangesiyona iplan kaNkulunkulu. Wayekhipha ububi kubona ukuthi njengoba senenza lokho, yilesi sono esingene kunina. Seniyaqala manje nifaka izinto even nasemzimbeni yenu ezirong. Okungamelanga ngabe niyayifaka emzimbeni yenu. Amaqabunga ezihlahla. Yebo khona fashion designer sabuthola buyavela khona lapho going forward wire till today.
Abanye bethu nje sigqoke impahla bekungamelanga sigqoke. Sigqoka ama-ideas omubi. I know ukuthi abantu abaningi they will be surprised at this lamazwe engiwakhulumayo. Sigqokile but impahla esiyigqokile ama-ideas omubi. I-creativity yomubi. That's why uJesu ezeshumayela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu. Ethi abantu abaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Lalela-ke. Wabakhipha lezi. Wasethatha isilwane wasibulala wachitheka igazi. Wathatha isikhumba sesilwane wabagqokisa. Yebo lokho kwakuyisiprofetho kwakuyintshumayelo yokuhle okwakuzokwenzeka but lokhu kubona kwenzakala uNkulunkulu ebuyisana futhi nomuntu ngalesi sikhathi kodwa futhi eprofesaya ngokunye okwakusazokwenzeka okwenzeka ke more than 2000 years ago. La kwabulawa isilwane more than 2000 years ago kwabulawa iwundlu and kwachitheka igazi lewundlu. La kuAdam noEva kwachitheka igazi laleso silwane esasizosula lobububi baba bakade sebebenzile. And isikhumba saleso silwane leso uNkulunkulu waseyabagqokisa. And thina ke more than 2000 years ago kwathi mangabe iwundlu kuchitheka igazi lalo ingegazi izono zethu ithethelelwa. Ngalo futhi lelo wundlu thina siphiwe even neimpahla esizigqokayo eziqhamuka kuNkulunkulu. But iningi lethu asikakagqoki. Sibanjezelwe yini ke singakagqoki? Akakashunyayelwa ivangeli leqiniso. That's why singakagqoki. Alikakashunyayelwa ivangeli leqiniso, ivangeli lesashunyayelwa ileli nje entertain umuntu la emhlabeni. uNkulunkulu inhloso yakhe ukuthi abantu bakhe aphinde futhi abagqokise. Uma ngabe sebagqokisile babuyele exactly njengoba uAdam wayenjalo. Uma ngabe umuntu ebuyela njengoba uAdam wayenjalo then uJesu iyobe inkonzo ayezoyenza emhlabeni iyobe seyiphelele. Uma la emhlabeni sekunabantu abafana noAdam njengoba uAdam wayenjalo before kungena isono. Yobe inkonzo kaJesu Kristu yobe seyipheleleke lapho. Ngoba manje weza uJesu waba yilo leli wundlu uNkulunkulu alibulala lachitheka igazi wabagqokisa ini isikhumba nathi siyagqokiswa ngaye uKristu. Ayisiqhubeke nalendaba. Angakayiqedi. Ngithe nje nizonxolela namhlanje lamavesi lawa ngiyazi maningi but futhi uma ngabe ngeke ngize ngiwalethe eyiwo ephelele ngizosikhulumela into yami. Phela into esibulalayo kakhulu thina yilokho ukuthi amavesi amaningi kangaka ngizowenzani kanti lamavesi lawa iwona lawa azosenza sazane neqiniso. Otherwise ngeke size silazi iqiniso ngaphandle kokuthi lamavesi siwafunde ngoba iqiniso lila ezwini likuwo lamavesi. So lamavesi asikwazi ukwabalekela. Ithi ke kuverse 33 qala indaba ke la futhi kuverse 33 uthi uJesu but seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added to you. Angithi uJesu belokhe ichaza le ndaba ethi do not worry ukuthi uzodlana uzophuzana uzogqokani wenze example ngenyoni engasebenzi engatshali ezingavuni ezingabekeleli kodwa ubaba osezulwini uyifida every day wenze example ngotshani nezimbali into ayigqokiswa uNkulunkulu ibe yinhle kodwa futhi ithi seyigqokile kusasa seyibunile uthi bheka nje uSolomon kwiglory yakhe yonke wayengagqoki njengazo izimbali noma utshani esenayo yonke inceba yenayo kodwa ayengagqoki njengani njengalobe ebutshani lobe kukhuluma abani ukhuluma uJesu Kristu. Yazini indaba utshani athi uNkulunkulu bebubuhle ukudlula uSolomoni ngokugqoka. Utshani bebubuhle ngokugqoka ukudlula uSolomoni ngalesa sikhathi sika Solomoni engcebweni yakhe. Ingoba utshani bebugqokiswa uNkulunkulu. Namanje utshani bugqokiswa uNkulunkulu.
noma ngabe ubani omunye ongaqhamuka namhlanje ngenye inqephu kanokusho ebuya kwenye fashion designer edumile yasemhlabeni futhi edurayo very expensive eze egqokiswe yileyo fashion designer leyo. Uma ngabe lo muntu ugqokiswe yi-fashion designer noma ngabe impahla zakhe zidura kangakanani, utshani obugqokiswe uNkulunkulu ibona obuhle futhi obu expensive ukudlula that fashion designer. Ilento uJesu ayishoyo. I know ukuthi this one will surprise many people. Yini indaba ingoba ogqokiswe nguNkulunkulu noma la kune touch khona kaNkulunkulu kune original, kune reality, kune gold edlula igold, kune diamond edlula idiamond, kunayona ncebo yeqiniso. Lokho kunye thina siyakuncoma sithi kuhle, eziningi impahla la emhlabeni ziyagqokwa, abantu bagqoka impahla ziningi zinhle, but uma ngathi ayibhekisisa zonke lezi impahla ezinhle lezi, ayi uJesu uthi belangani izizwe zinikhathaze lezi zinto, nabezizwe bayifuna lezi zinto, nina kumelanga niyifune lezi zinto, futhi ubaba osezulwini uyazi ukuthi niyayidinga lezi zinto. Uma ngabe ubaba osezulwini uyazi ukuthi niyayidinga, usethi uJesu ke kodwa nakho kufanele nikwenze, because omunye ngathi phela uma ngabe ubaba osezulwini uyazi ukuthi siyayidinga lezi zinto, okusho ukuthi futhi ubaba osezulwini uyosilethela zona lezi impahla zama fashion designers. No. Asibuyelela ku verse 33 verse esilijwayele kakhulu leli lifundwa kuzona zonke indawo, kodwa nje ayikaze izichazwe ngendlela efanele le ndaba yaleli verse. Funani iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, emva kwalokho zonke lezi zinto zizoza zinilandele. Asiliphinde silifunde kahle, asingalijahi nonqolela ababukeli, le ibaluleke kakhulu. But seek first the kingdom of God. Okokuqala kusho ukuthi uma ngabe ukuthi kufanele siufune umbuso kaNkulunkulu ngoba uyatholakala. Ngeke uJesu asifunise into engatholakali. Uyafunwa futhi uyatholakala. And his righteousness nokulunga kwakhe, okusho ukuthi nokulunga kaNkulunkulu kuyatholakala. And all these things shall be added to you. Here's the question. Malithi iBhayibheli and all these things. Which things? Because lality and all these things shall be added to you. Selishunyelwe kakhulu leli verse emavangeli emasontweni. Kuthiwa uma ungafuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu zonke lezi zinto zoza zikulandele. I'm one of those nami I'm guilty njengabanye abasakwenza namanje. Ukuthi ufuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, then zonke lezi zinto zoza zinilandele. Ziphi izinto? Bese siyaqala siyabala. Imoto zoza zikulandele, imishado izoza ikulandele, imali izoza ikulandele, iprosperity izoza ikulandele, zonke lezi zinto zizoza zikulandele. Siya-eda into engekho ezwini. Jesu azange akhulume ngeimoto, Jesu azange akhulume ngemshado la kule party from 25. Jesu azange akhulume ngezindlu ama-mansion, ukuthi Jesu azange azakhulume even nangemsebenzi ukuthi nemsebenzi emihle or ama-positions emsebenzini konke kuyoza kusilandele. Lelo ivangeli le-ediwari again. Because manje uma ngabe kuwukuthi wena ukholwa kuJesu njengenkosi nomsindisi kodwa awunamoto, uba newari again ukuthi mina wayizonke lezi zinto zingeze zingilandele, wayingenamoto, wayengashadanga, wayengenayo imansion, wayengawathola ama-promotions emsebenzini, wayengithi ngisindisiwe kodwa mina izinto zami nje ozibani bayangidlula, zilethe competition. Ivangeli lilethe competition, lelo ivangeli elikwenza ukuthi ube newari again. Sifike siqale kahle from verse 25 lithi izwi likaNkulunkulu do not worry. Masifika la ku 33 siyibuyisa back iwari again, sesiyibuyisa ngo back door. Yiphi back door? Siqala kahle sithi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, zonke lezi zinye izinto futhi zoza zinilandela. uJesu wayezele emhlabeni ukuthi sizophila sinethezeke emhlabeni, ngoba uJesu asho kahle nje wathi izwe lizonishushisa ngeke linithande.
wathi uma ngabe mina lingithandile nani lizonithanda, kodwa uma ngabe mina lingangithandanga nani ngeke lize ninithandizwe. Okay, asibheke ukuthi iziphi lezi zinto uJesu akhuluma ngazo and all these things iziphi. Asikuthathe nje kwi-context from verse 25 to 34, so vala ngayo verse 34. Nazi izinto uJesu akhuluma ngazo. 25, therefore I say to you, do not worry about your life, what you shall eat. Oqala kwalezi zinto that will be added to us. Number 1, what we shall eat, ukudla. Ubaba uzosifida ngoba nezinyoni zezulu yakwazi ukuyifida. That's number 1. Siqhubeke phambili. What you will drink, ukuthi sophuzani, singabi newari. Ubaba yena osilethela ukuthi sizophuzani. Right. Know about your body, what you will put on. Ungakhathazeki even nangomzimba wakho ukuthi uzombathisa ini noma uzogqokani. Okusho ukuthi all these things that shall be added to us. Number 1, ukudla, okuphuzwayo, impahla. Ubaba nazo ke izinto azozi-add kuthina. Yonke lena enye thina sijwayele ukuyi-add, sibale akusikho lokho uJesu ayekhulume ngakho. Yithi nje nevangeli lethu lala ezweni sijwayele nje ukuthi sihambise si-add zonke lezi zinto lezi gcine singasabekanga imessage kaNkulunkulu ngendlela efanele. uNkulunkulu uzosinikeza okudliwayo. Uyazi sidinga ini ekudliwayo, uyazi sidinga ini okuphuzwayo. Izwi lakhe lanele, okuphuzwa umoya oyingcwele wanele. uNkulunkulu uzosigqokisa, yena uNkulunkulu uzosigqokisa i-original yeyimpahla. Uyothi noma usuyithola lezi ezinye nje impahla zasezweni yobungasenandaba nazo, yobungasayigqokeli ukubukwa nokwaziwa nokunconywa, ngoba manje uyobe u-understand ukuthi lezi impahla nje just zokukhava ngoba phela la emhlabeni ngeke ngihambe ngingagqokile, kodwa i-value yempahla yangempela le ngiyigqokiswe uNkulunkulu nayo ke ne-value, nayi original clothing, nayi glory yangempela, nayi impahla yangempela, ngakuphinde ube newari yeimpahla. Ingakho ethi uJesu, all these things shall be added to you, uma ngabe sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. Lezi zinto athi singakhathazeki ngazo yizo lezi ezizo-addwa kithi, hayi ezinye siyi-addayo futhi. Unga-add okunye la ngaphezulu. The minute u-add okunye usuyilahlile, ubuyisa back iwari emntwini. Kanti umuntu once waba nezwi, waba nokudla kuthola kuNkulunkulu, umuntu once waba azokuphuza amanzi, umoya oyingcwele, umuntu once wagqokiswa nguNkulunkulu, ngekumenze lutho lowo muntu uphelele. Lowo muntu akashodi ngalutho, lowo muntu akasekho poor, lowo muntu rich, lowo muntu unayo yonke into, lowo muntu udlula ama-millionaires ala emhlabeni, lowo muntu udlula ama-billionaires noma ama-trillionaires ala emhlabeni lowo muntu, because ugqokiswe i-original, upheleliswe uNkulunkulu lowo muntu loyo. Uzubekisa ngeimbali notshani ukuthi yibona bebubuhle ukudlula ukugqoka kaSolomon. Kula ufike ubone khona ukuthi zonke lezi zinto lezi siyikhalelayo zala emhlabeni kuNkulunkulu uziyize. Nakho kukaNkulunkulu okumele ngabe sakufuna sikuthola verse 34 sengiyayivala. Therefore do not worry about tomorrow, ngakhathazeki ngekusasa, for tomorrow will worry about its own things. Uma ungafuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, akuedele lokho uNkulunkulu akhuluma ngakho kulelizwi, ngeke uzukhathazeke ngekusasa. Ikusasa lo ikhathazekela lona ngoba wena nje ububheke nje uNkulunkulu kuphela. Sufficient for the day is its own trouble. Uzoneliswa ilelo langa ngoba ilanga lilodwa nje liyinkathazo ngokwalo lilodwa. When uyokweneliseka uyophila enye impilo a very strange, engenakukhathazeka, enokukholwa kuNkulunkulu. That life will be very strange emhlabeni. Uma ngabe sisaphila impilo efana nabantu bala emhlabeni abangakholwa, shothi asikakahambi kahle.
Kufanele siphile impilo abantu mangabe bethi bayibheka bathi but this life is strange, kodwa futhi this life inokuphila because inoJesu Kristu. Nongixolela nje ngevoice yami ebethe ukuthi namhlanje umkhuhlane obuthe ngiphinde ningixolele futhi nani ukuthi ngiphinde ngibe mude, but bekubalekile ukuthi lokho ngikulethe ngoba sikhuluma nje indaba yombuso kaNkuluNkulu la, and manje ukuthi umbuso kaNkuluNkulu si-understand kufanele sazi ukuthi kuNkuluNkulu abakhe abafida bayaphuza, bayagqoka abakhe baphelelisiwe. Mangaba kwakakholwa kuJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, senzele ifavor, buyisana naye isikhathi sasekhona. Igama lami nguMduduzi, asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.